One day, ifakazi esikolweni, uthishara avele abuza umbuzo. The color of the apple is purple. True or false? Mandla, false. Good boy, asimshayeleni izandla. Manje ngizobiza next question. ANC stand for African National Community. True or false? Mazwi, false. Good boy, asimshayeleni izandla. Last but not least, Cyril Ramaphosa stays in South Africa. Is that a true or false? Hey, samukelo lapha emuva uphendule uphiza uhleli lapho udlana namazipho. Ingqondo yakho ayikho right klasini ngaphandle. Cela uphendule the correct answer. Is it true or false? The answer is false. Hayi wena, uCyril Ramaphosa akasahlala eSouth Africa, sahlala laphi sitshele ke uyazi ke ukuthi uhlala laphi. Awusitshele. Answer yakho wrong. Dismal wrong. Ani focus samukelo unfisi nidlala namazipho abanye abantwana babhizi bayafunda nina nidlala namazipho. Yini kona lokho nje kwempumulo enkulu? Akekho umntwana onginyanyisa njengoSamkelo isikoro sonke. Teacher, washarona ihlukumeza not physical but educational. Sinabanye abantwana sisuka singakadlanga emakhaya sithi sizodla yona education. Masihlukumezeka esikolweni sizoba nama trauma, anxiety nama depression. Nathi sibantwana we need more meditation. Sina besirindele ukuthola a good leader and a good teacher ozoletha a good future. Kahle we have to lower our expectations. But kulungile teacher. Le education osifunza yona one day so suthi akube ngathi asaze safunza imfundo eborire. Ngiyabonga.